Ukuhlaziywa kwesimo mayelana nabomdabu izakhamuzi ngoJanuwari 2026. Kunuka ukudayiswa, ukukhohliswa nokungathembeki. Osomabhizinisi, abaqashi, abaphethe izintambo, abaxhasa uhlelo lwama-globalist, abaholi nabasunguli bokuxoshwa komdabu, ihhovisi le-apartheid. Ithuluzi, uhlelo, umvumeli, inkohliso, i-apartheid tour. Ubuso bama-Askaris abasebenzisana ne-apartheid ngesikhathi seCODESA ukuze bantshontshe inkululeko yethu. Abaphathi bomdabu abasebenzela osobhizinisi. Sukuma ulwe. Noma uqhubeke uhlazeka, uphoxwe futhi uxoshwa ezweni. Ukhetho lwaseNingizimu Afrika luyisibonelo esicacile sokukhwabanisa. Kwenzeka kanjani ukuthi imihlangano ne-ANC iqinisekise izikhundla kuhulumeni? Iphi intando yeningi nentando yabavoti? Ichini iyimoto yokuvumela lobu buqili. Nje. Amahhovisi okweseka abaphathi bomdabu. Abaqambi kanye nabavumeli babo be-apartheid yanamuhla. Uhlelo nenjini yokusebenza. Izisulu zohlelo ama-victim. USolomon Kalushi Mahlangu wathi, igazi lami lizokondla isihlahla esizothela izithelo zenkululeko. Tshela abantu bami ukuthi ngiyabathanda. Kumele baqhubeke nomzabalazo. Ama-victims abahlukumezeka. Umhlaba, izizwe kanye nabantu base-Afrika abazimisele ukuzuza ngokucindezela umdabu. Bebazi kahle ukuthi basebenzisana nabacindezeli bethu nama-Askaris. Ngiphinde futhi. Umhlaba, izizwe kanye nabantu base-Afrika abazimisele ukuzuza ngokucindezela izakhamuzi. Bebazi kahle ukuthi basebenzisana nabacindezeli bethu nama-Askaris. Akusikho ukuthi iphimo ecosystem ekushoyo lokhu, kodwa uhulumeni. Bathi awunawo amalungelo okuba yisakhamuzi. Abokufika bavunyelwe ngokomthetho ukuxosha umdabu. Banamalungelo afana nezakhamuzi. Izizukulwane zafa ukuze sithole inkululeko, kodwa namuhla obokufika basinsarela izwe. Basiqwaga izwe. Ubufakazi buyaqhubeka bukhula bokuthi i-apartheid ayikaze iphele. Cabanga ngalokhu, abamhlophe bakhankasa izwe lonke. Abamhlophe bakhankasa izwe lonke ngesikhathi saZuma. Ngitshele, bangaki abamhlophe ababoshwa ngenxa kukahulumeni kaZuma owawunesono sokukhwabanisa. NgeZuma Mostfall mkhankaso. Akekho noyedwa. Manje thina omdabu izakhamuzi silwela imfundo yezingane zethu. Ngizwa umongameli ethi sizoboshwa. Qala ngami. Sizoqhubeka silwe nokungenwa kwezwe namalungelo ethu ezakhamuzi. Masiwagcwalise lawo majele. Phambili ngomzabalazo phambili. Iphimo ecosystem iyafunga futhi izibophezele emzabalazweni omusha wokunqoba i-apartheid yanamuhla nokucindezelwa kwabantu bethu. Ngazo zonke izinyembezi izingane zethu ezikhalayo, kuyoba khona abayophendula kubantu. Ukuphepha kwabantu kuzoba umthetho ophakeme kunayo yonke into. Ukuphepha ngokomzimba, ngokomnotho, ngokwengqondo nangokwazi. Kuyilapho kuphela lapho iNingizimu Afrika izokwazi ukuqhubekela phambili ihlangene. Lapho omdabu bezokuzwa ukuthi bayingxenye yaleli lizwe. Kunezinketho ezimbili ezinkulu empilweni, ukwamukela izimo njengoba zinjalo, noma ukwamukela umthwalo wokuziguqula. Vula i-AP yakho ujoyine ecosystem. Asiyona iphathi yezombusazwe kodwa iPM oyezakhamuzi.